Izinja zidume ngokuba ngabangani abakhulu kubanikazi bazo. Kodwa inxeba elilodwa lokulunywa noma ukugwejwa yinja enamarabi lingambulala umngani loyo. Isibazi sokugwebheka esodwa senje binegciwane sabulala ingane neminyaka emibili uLwando Nzuke wasemlazi. Usana lwashona emuva kwenyanga eyodwa lalimala. Isibalo sabantu abashona ngeinsolo zokuba namarabi siyakhula esifundazweni. Yilokishi lasemlazi eThekwini elikhahlamezeke kakhulu. Abafuye izinja namakati bathi ungafuniseki kahle ngalesi sifo okwandisa ukushona kwabantu. Siyathokoza kakhulu uma ukuthi khona nje indawo abayibekile ekuthiwe nje uyeza uzogoma ayi ukuthi balokho behamba ngemoto. Uhulumeni uthi isebenzi zawo ziyenqaza ukungena emalokishini ukuyogoma izilwane zisaba ukuphucwa imoto. Sicelile ukuthi umasipala wemetro usebenzisane nathi ukuqikelela ukuthi imoto zethu ayihijackwa ngoba sizosebenza kanjani uma imoto sezingasekho ngoba phela fanele odokotela bazibeyilwane beze laba drive imoto besuka kuma stations wethu bezokwenza umsebenzi babuyele bephephile futhi emakhaya. Sthole Moloi uthi uMnyango wakhe usoqala uhlelo lwenyanga ezintathu lokugoma izinja namakati esifundazweni jikelele. Impawu ejwayelekile zokuba namarabi ukuphathwa ikhanda elingapheli, amamasela omzimba abhlungu nokubona izinto ezingekho. Uyithola ngokulunywa noma ukukhothwa isilwane esinayo nokho abantu bebodwa abathelelani. Uhulumeni uthi imishanguzo iyatholakala mahala ekhungweni zikahulumeni zezempilo. Bongani ke indaba enze SABC eThekwini.